Cha umphakathi wase South Africa sekuyimina ke manje engifuna noma engibheka uBonga Desmond Mchunu. Uzokhumbula insizwe engeke ngayifaka lama video kulezi insuku ethe inesitifiketi sokuba uthisha kodwa ngezathu ezithize ke yayithola isihlala emgwaqweni. Into eyenzeke yanginika inamba. Nami ngathi cha iyasebenza. Ngaze nami ngivele ngilutheka nje ukuthi uma ngimfuna ngizomthola kule namba. Ngesikhathi senza ivideo ke siyifake enkundleni zokuxhumana. Kwaba khona umuntu okhuluma into ephathekayo othi manje angimlethe kuyena uzomnikeza umsebenzi. Ayike inkinga isisekutheni mawuthi uyafona ke ifoni ifaka ku voicemail ayisasebenzi. Manje siyaputula ke lapho olwandle siyaputula la eBhishi eThekwini ngethemba lokuthi mhlambe singadibana naye sikwazi ukuthi ke sibuye siphane libhithe impilo yakhe iboyele esimoyeni. Yilokho okungenza ngathi ukuthi umoya ushona phansi noma inhliziyo ingena emafutheni yilokho kuphela kodwa socela nje okwazi ukuthi ambone mawumbona noma uhlangabezana naye umtshela aye lapha emsebenzini angisebenza khona eSABC bayifike batshela ukuthi usekhona ngofika mina noma ngasiphi isikhathi ngofike ngimthathe khona then bese ke ngimusa ngoba bamdinga eGauteng khona umsebenzi esesutholile siwutholele yena. Vela ke mfoka amacingwane sondela nganeno kungabi inhlanhla yakho igcine seyibhadi ngoba ucishe kufane nebhadi ukuthi ungathi kade uhambe ufuna uyidlalela emgwaqweni kuthi mase kungathi kuyakhanya bese kuba mnyama kakhulu. No akungabi njalo ke macingwane sondela nganeno.